Macingwane sithi inkomo zayibhonkola uyozayibonele. Cha namuhla angiqale ngibonge omdala wezinsuku. Ngibonge emndenini wakithi lapha kwaMahaye onodange ngilidange. Lapha kwela kithi eNkandla endaweni yaseNkomathe. Cha ngibonge Macingwane, ngibonge kodwa kuNkulunkulu kaShembe engalelizwe laseAfrika nomzansi. Impela sibusisiwe kulelizwe. Sibusise ngakho ukugcina usuku lanamhlanje kuyisuku leSabatha. Sabusiswa ngawo umthandazo esigijima nawo lezi insuku, umthandazo wokuvuka. Umthandazo oyisimangaliso namhlanje esiyimbolelwa ngawamehlo umqalo wendlela. Ezizothatha sigijime nawo sitshekule njengamathole esuthu ubisi bonina liseluphukile nokhezo imiqenge iphuphuma ngoba sezidubele emansompeni ke Macingwane selidumele emansompeni. Ngithi angibongise Afrika ukuthi ngokugcina kweSabatha ngalomthandazo kunezehlo esezibhubhisa amazwe esithina njengama-Afrika esingayitholi ngenxa yalobu buNazaretha. The unnature's fury esingabala size kulongana ngithi nje ukuqala sivikelekile elangeni elingaphindwa kasithupha ngokushisa eluqhamuka kwisurface yelanga. Umbani ogijima onomlilo o54,000 degrees Celsius. uNkulunkulu sivikele lapho. uNkulunkulu sivikele kuzikhukhula eziphazamisa inhlalo yabantu, eziphazamisa nendawo, ziphazamisa ngomnotho. Ngoba makube nezikhukhula kuyalimala ukudla emasimini ebese uba nomkhiqizo phansi, kunyuke ukubiza kokudla nasezitolo. Landi isiko lwanda ukungaqashwa kwabantu, unemployment. Kube no damage ezitshalweni nasezilalweni eziphila kulomhlaba ziyalimala makuba nosomiso ngoba kusha utshani, kusha izihlahla engabe sakwazi zona ukuphila. Nezindawo ezizinto zasendle wildlife habitats ziyaphazamiseka uma kufika isomiso. Nomoya namanzi equality iyonakala ebese kuvuka izifo ezifana nokhorora. Ngakho ke size sifike lapha njengoba kwesinye isikhathi i-drought noma isomiso sasenza abantu bamuve kusuka kwezinye indawo beya kwezinye indawo. Kunezehlo ke ezenzekayo kwamanye amazwe Macingwane kodwa ingenzeki la. Engithi ke asibonge kumqalo wendlela ngoba sithatha ngokuthi yena owenza ukuthi sivikeleke ikakhulukazi lapha eSouth Africa neAfrika yonke. Njenge avalanche nje la khona uvele kube neqhwa elikhulu iIC eliba zindunduma zentaba bese ziyawa zenze umonakalo omkhulu. Kunesinye isehlakalo Macingwane ezenza kwamanye amazwe njenge-blizzard noma yenzeka la kodwa iyenzeka kungafani namanye amazwe. Lokho sithi isanquma sibulala monto, sibulale yonke into kwehli temperature emzimbeni yabantu bagula, abantu baphathwa pneumonia, kuphazamiseke ezokuthutha namandla kagesi makube sinesanquma. Bunalesi nje esiwest singazibibikho ke lapha eSouth Africa esibizwa nge-white out. I-white out akazenzeka eSouth Africa iyona ebankulu kakhulu. Kuvamisa uba isanquma nje thina lesi ukuthi noma sezumonakala kodwa kungabhubha abantu. Kunezehlakalo ezifana no-earthquakes, ukuzamazama komhlaba. Umhlaba yebeyazamazama kodwa kwazibabhubhise inkulungwane zabantu njengawanye amazwe. Ebese uba nodaba udaka lolu izifundo ezibiza ngemagma oluthi uma kwedlula lwaya ngathi luya kwisurface laseluhlangana namanye amagesi kuqhuma intabamlilo, kubhubha abantu kwezinye indawo. Lento abamlilo ikwazi ukuqhuma izinyanga ezimbili kwezinye indawo, iqhuma unyaka wonke lento abalokubhubha abantu. Sivikelekile thina ama-Afrika ngalobu buNazaretha sinazo lezo zehlakalo. Ngakho ubuNazaretha siyabuguqela, siyabuhlonipha ngoba no tornado no hurricane noma kuba khona kodwa kufana namanye amazwe. Nezikhukhula no tsunami noma kuba khona akaba khona eThekwini kodwa kufana namanye amazwe. Ngakho Macingwane ke lokhu uNkulunkulu kubekele ukuba sikwazi umhlabathi esinawo uvunde, sikwazi ukulima ngoba lezi zinto esikhuluma ngazo kazikho. Akho ke Macingwane ke sikunjalo namhlanje siqhubeka nalo ludaba esona khona.
ijulile ifuna ukuveza ukuthi umhlabathi ubaluleke kangakanani njengoba ichaza dokotela. Kodwa ngikuthandayo kakhulukazi ukuthi njengoba ngishiyo ukuthi besikhuluma ngendaba ethinta umthandazo wokuvuka namhlanje siyaqhubeka. Ngifuna singene kakhulukazi njengoba ngishilo futhi nawe wawubikezela ukuthi ufuna ukungena endabeni ezithinta ke ama careers nenhlobonhlobo nje ekhona ezithinta ke ezolimo nabantu abathanda ukufunda abangwazi ukuthi bezuze kuzona. Dokotela ake size umthandazo wokuvuka macingwane lona uShembe asifaka kuwo. Hey sasingazi ukuthi uhambe kuze kufike lapha ngoba lo mthandazo ugxile kakhulu kwezolimo. Umqalo wendlela uJehova ayalela abantu kuba balime. Konje yiziphi izikhali zanamuhla ulusha la koNgqondonkulu olungahloma ngazo usuka emabangeni aphansi kwezemfundo i-basic education. Siyakubuka nje sikugcizelela ukuthi izikole ezine agricultural science, izikole ezine agricultural technology, izikole ezine agricultural management practices, lezo zikole zibusisiwe ngoba umqalo wendlela wakubona lokhu ukuthi kuhambe kwenzeke. Ingakho uma siyobuka ukuthi konje umuntu owenze lezi zifundo kade ngizibala, ingakho sithenge ivele edlule nankulela viki macingwane mema intsha ube kanye nathi ngoba bengifisa ukuba ngikhulume ngezi izinto ezi-specialization abantu abangazenza uma bethatha umyalelo womthandazo wokuvuka kaIsahashembe. Bangaya kwa forestry, akukho umuntu kugcwele elinye ibala. Bangaya kwa plant breeding, akukho umuntu kugcwele elinye ibala. Bangaya kwi agricultural genetics, hydroponics, weed sciences, agricultural etymology, agricultural microbiology, social sciences, agricultural chemistry, crops physiology. Bangaya abantu bakithi bafunde izinto lezi uma sebefundela umthandazo wokuvuka. Ngiyaxolisa amacala amagama ngiwabiza ngolimi lwesingisi ngoba awekho esizulwini. Ukuba benginayo indlela yokuwabiza ngesizulu bengiyowabiza. Kodwa mangithi nje ezolimo umuntu akeze ukuthi ngithini. Ngoba phela kufaka amahlathi, ufaka yonke into. Ayikho into engangeni lapha. Kufaka ulima, kufaka inhlabathi, kufaka ichemistry ezolimo. Kuhamba kuze kufike ekudleni esikudlayo macingwane. Ngiyazi ukuthi mina nawe sihlale sixabana siba ngokudla uma sihlangana estudio njengoba sihlangana namhlanje. Sike sibanga ukuthi yini oyidlile nguthethi semacingwane sengikwenza ngathi nawe uyengane yami kanti cha umoya sokuthi angiqwashisa abantu ngendlela yokudla. Bangahamba abantu uma sebejulile bafunde ngefood and beverages services. Siyayithola izinto ezikhuluma ngalokho ezikoleni. Khona izikole ezibusisiwe ezenze hospitality nezenzo consumer zingayithathi kancane lezo kole ziyikusasa lalelizwe ziyisasa lomnotho wethu ngoba sizohamba sihlupheka uma singazazi lezi zinto lezi. Singena emhlabeni macingwane okumhlaba esubizwa nge4th industrial revolution nokwamanye amazwe sekuyi5th industrial revolution. Siyazi ukuthi kunama video kunezinkulumo ezifekayo ukuthi thina amaAfrika sesatshiswa ngalento kwalento ayilungile singayibuki thini 4IR ne 5IR singayibuki usathane lo khuma izinto eziningi kwenzela ukuthi thina singangeni nizozwa namhlanje amankulumo ukuthi ngempela umhlaba uyalapha ngamehlo kamoya engizonithatha nginibeke khona abalaleli. Ningakhohliswa kabantu afuna ukugcina nihlupheka. Baqhubeke bona netechnology, baqhubeke ngolwazi. Nisale emuva nina ngolwazi nithi nibambelele intweni enikuzo kanti benzela ukuniphatha ngelinye ilanga. Madoda ukudla kubalulekile. Kufanele siyibuze ukuthi amahotela kupheka ubani, kuma restaurant kupheka ubani, obani abantu ababenefitayo nabalimayo, awamadadawana amasimo ukulima ukudla esikudlayo emhlabeni, obani abantu abahambisa lokudla lezi. Abanye abantu thina sithi asingene lapho. Ngiyafisa nje ukuthi nanka ama careers njoba kulandisa umthandazo ovuka kamqalo wendlela abangawenza abantu akhona. Abantu bangaba ama agricultural engineer, engineer beagriculture, bangaba ama food specialist, bangaba ama agricultural inspector, bangaba ama agronomist, bangaba ama aquatic ecologist, bangaba ama arborist, bangaba ama beekeepers, inyosi, bangaba ama economist, babo osomnotho beze agriculture, bangaba ama archaeology. I-archaeology ngiyayithanda is a scientific study yani na indlela yokufunda ejulile yokufunda ngoju lolo lwezinyosi
Singanka futhi nanka ama branches noma amagatsha ezolimo bangahamba abantu bayofunda ngeaqua farming, bafunda abantu ngeapiculture, bafunda abantu ngefishery, bafunda abantu ngerishing, bafunda abantu ngechemistry eqondene nento ephathelene nozolimo ngoba ukuba ngolimo bacabanga ukuthi bathi kubophela inkaba nje udrive ugandaganda kuphela lento ingaphezulu kwalokho. Siyalibonga ke ithuba amacingwane ukuthi ke kwengikhulume ke ngeproduction. I-production macingwane khona ukuthi is cash crop. Lapho khona abantu betshala benza yonke into befuya benze yonke into ukuze badayise bese bethola inzuzo. Akhona ama natural fibers ekwenzeni lokho nokudla sithola inzuzo futhi nelumba sithola inzuzo ngoba uma utshalile amahlathi nani lapho sikwazi ukukhiqiza khona iphepha. Lapho sikwazi khona ukukhiqiza zonke inhlobo ze-material, sheet material okubhalwa kuphinde kuprintwe kuzona ngokuthi sidraine iselulose ekhona ngaphathi ehlahleni iyona le selulose eyenza ukuthi sikwazi kwakha ilina ama-sheet nezinto zonke ezenzayo. Kuyona futhi lapha ekutshaleni sithola izitshalo herbal practices laphayana sithole ukwelapheka ngabe ngokwesilungu kwase western noma ukwelapheka kwase Africa oku traditional noma yilokho esikubiza nge-naturopathic medicine. Ingakho kubalekile ukuthi na imedicine odokotela manje sekufanele baye ngokuye betrainwa kube laba abacishe bafana nalabo abatrainwa ezweni laseCuba lapho bekufundiswa khona ngokuvikela kunokwelapha. Manje thina ama-Afrika kufakwe kakhulu imishini yokwelapha ngoba nokudla esikudlayo nendlela esiphila ngayo iyasigulisa. Ngakho ke laba abasigulisayo basinika wonke lokhu kudla kufanele futhi basikhandele imishini yokuselapha namaphilisi okuselapha kuthi thina siyinzuzo inzuzo ukuthi ezizizwe zizuze nathi. Uyazi ngani macengwane asakudla okwethu ukudla siphi isithusho siphi inkomo uphi umbhaqanga apha amaselwa apha amathanga atshaliwe kungafakwa ngamanyolo okubona kwakuphilwa ngakho baphila ogogo baze babe badala. Kuleli iviki elidlule esiphuma kulona empeleni evikini edlule kade sibeka ugogo lapha ekhaya ugogo Mandima masehlane embila ubese neminyaka 102. Madoda athi simbeke enhlabathini yathi intombi endala hayi mase ningibeke enhlabathini uzala induna lapha na induna yakwamahala lapha phela nathi sibe induna. Yathi le ntokazi yathi hayi uma sengifa ngisengihamba manje ngakho manje ningibeke enhlabathini ningifaka isidwaba ningasibeke eceleni kwami nisibopho khalo kimi isidwaba. Awusuka madoda. Ngakho ke uma sibuka ama-agricultural resources ke the agricultural resource ebalulekile into ebaluleke kakhulu kulento umthandazo wokuvuka uShemba akhuluma ngawo into ebalekile uma uthi uzothulanjiswe yini uNkulunkulu ekunikela izandla. Into ebalekile kulokho okusho umqalo wendlela umhlaba noma umhlabathi. Angithi lento engiyibuka ukuthi uShembe mefika naleli ivangeli uyaqonda abantu ngeke bephile ngevangeli kuphela kumele abakhulume ngokubaluleka komhlaba nokuphuma kumhlaba ebese kulandela kube yilobo okumnotho esuthola ngaba abantu uqobo lwabo abazalwa nalo umhlabathi waphela umuntu uAdam noEva wakhandwa umhlabathi. Ngakho nje bazomhlabathi nje bazambe nje kufanele sisebenze umhlabathi wase kuphefumulela umoya kaNkulunkulu impilo yethu isemhlabathini. Ngakho masifazo emhlabathini saxova ngomhlaba soludaka udaka azobela khona enhlabathini kodwa umoya uzulazula ungenalo ikhaya uma sizokhola ukukhola kwenkohliso. Into ebalekile lapha kwezoluma amanzi water ukuthi ke nje isikhathi anginaso macingwane bengizoke ngigcile ukuthi lo hydrogen olapha emanzini nale oxygen lama gas akhanda amanzi ngoba phela amanzi akhandwa uhydrogen oxygen. Kuhlangana lethule ningakho amanzi lana esilungu amasiwadeka lapha etola abanye abhala uH2O. Ngikhulumeke ngabhala uH3O ngoba sekunokufakwa kokubooster kokufakwa amanzi lapha sesifaka iozone.
i-ozone gas yenye gas eyimvelo ekhona emkhathini esithi ozone awusuka madoda akwaze kubuza ukuthi wena ubani kahle asikhuluma cha ungembethe umoya kaNkuluNkulu umoya kaShembe ungembethe ingilozi ukwazi ukubona izinto ezigxile nezijule kanje funeke samba masikuma agriculture sibe sikhulume ngemachinery yakhona sihambe sisikhulume ngomanyolo fertilizers akhona thina ke sasingasebenzisi lo manyolo wanamhlanje othi noma uthenga ukudla kufaka umanyolo inorganic lo manyolo o synthetic lo manyolo okhandiwe wafakwa nemithi ethile izikhuthaza ukuze kusheshe kumile sikutshalile sikudle masinyane ngoba osuqonde ukuthi ko maximize profit ngathi kodwa ke umqalo wendlela wayegcizela kakhulu ukutshala ngoba wayena unkobo wayegcizela kakhulu ukutshala lokhu ukutshala ngomanyolo wemvelo ngomquba njalo ngalo ukuthi ke usebenzise lo manyolo bokukhandwa manje impilo yayisho ukuthi ke funeka abantu bakwazi ukuthi ke balime ebese beyavuna ingakho ke kubalekile ukuthi egcineni wazi ngeagronomy ma-Afrika wazi ngeaquafarming iagronomy siyazi ukuthi ke iorganic gardening ne-animal husbandry ingaphansi kwe-agronomy ebese ukuthi aquafarming sithola i-aquaculture lapha sikhuluma khona ngofish nezihlahla nezitshalo ezikhona olwandle okufaka ne-mariculture njengoba sikhuluma ngoma tanks noma ponds izinto lezi engaphansi kwelongana kwe-aquafarming bese bakhona i-dairy farming lapho sikhuluma ngezinto ezikhuluma ngobisi nemikhiqizo edalwa ubisi esingalithola ezinkomeni nasezimbuzini nasezimveni namhlanje ubisi oludlisa kakhulu noyimpilo obelufihliwe sikubulawa izimvu zethu nezimbuzi zethu lenkomo zethu kudala zayibulawa ngombondeni bavele gijima ibhaloni nje phezulu nikhwehlele zife zonke ezabantu abamnyama abakufuyileyo kanti legenge yona isigomilo kwakho lokho kuvalelwe lapha enkambeni ufakwe no poison la emadiphini nidiphi izinkomo emadiphini zothi bediphini vele zife iphele bese besiqonela bethi kufika umbendeni isikhathi sombendeni kodwa sebesingafe zabo ayibuhlungu impilo esiphuma kuyona kodwa inkomo zabantu abamnyama isikhathi ningi beyidipha kodwa mhlawumbe belunga athi aziye ediphini ayakhona thina badiphi akekho babhalana akekho babhalana eyodlumende ebona into njengaleyo kwenzela ukuthi siyaphaphama namhlanje asinawo thina imfuyo asinawo namanje imfuyo ethi imfuyo idle emaqeleni ogcwele khona ingongone eyabo iyaqaba lapha kwatata lakho idle insinda idle ifolishi wena ngeke asinalo ifolishi thina kuthiwa hayi ningamavele nanilime ngani kuthiwa silime khona lapha ematsheni esabe kwakhona zaphuca umhlaba sanikeza eli emacingwane besidlula nje kwakusho uJomo Kenyatta ngoze bethi kusho yithina kanti phela uJomo Kenyatta cha amacingwane ikhona neOshadri ayikho nje iOshadri yabantu abamnyama into zamafruit nama nuts njalo hayi ithola kwabanye thina into singayinaka bese bakhona i-sericulture i-sericulture yona isinika ukuthi sikwazi ukuproduce isilk through ama-silkworm ukuthi sithole raw silk iyadula even nempahla yesilk ebese kuba i-verticulture i-verticulture lapho khona sigcila kakhulu ekulimeni nasekuvuneni iwayini ukubuza nje ukuthi iwayini ligcwele ezitolo elidula kangaka ngaba i-red wine noma olunye uhlobo lewayini olukwazi nokubulala nezifo ezikhona egazini lomuntu yakho red wine abayiphuza belunga mabeqeda ukudla bashaya nje iglass eyodwa enzela ukuthi alale kahle relax i-digestion yenzeke kahle hawu thina sigoxa ke soze sifele khona ngoba kithi kulethwe ngendlela efulathele abanye ihashi lalethwa kubona ulubona ngamadlebe nangombombo walihashi kwabanye lalethwa liza ngezinqe manje liyakhahlela maliza ngezinqe manje ke thina kuyasikhahlela nokuseke sithi siyakwazi kanti asikwazi ngendlela ejolile ingakho macungwane kulolu hlelo esilwenzayo ukukhanyisela abantu abanye bangalwa nokukhanyiselwa ngoba kufakiwe vele engqondweni zabantu ukuthi umuntu angavumi ukukhanyiselwa wenzani ungalaleli laba bazokuhlubula ngathi kwenzela ukuthi ungalokho ulalela into ezokuphumelelisa ulalela uhlangothi olulodwa kuphela ukuhlangothi lwabo
laba esithi ke abokufika futhi baze bakwenza ukuthi sizonde kakhulu abase Africa unokuba sizonda bona beqhamuka ku Europe nako America nako England nako India nako China nako Cuba umuntu walamazwe ngwabala imali lapha eSouth Africa uyakhulekela hamba phambili kodwa uqhamuka lapha kumakelane eZimbabwe kwambulale yinto efakiwe kithi ukuba senzane kanjalo macingwana ngazi noma sizobe sesiya ngasemaphethelweni yini kodwa asiqhubeka macingwane sithi ke naka ama facilities for farming ngoba ukuzenza ama crops konokuthiwa igreenhouse ukwazi ukuthi uyikhande lento ebese utshale ihlahla zikhule ngaphakathi kuyona zihambe kahle kakhulu ama equipments asebenzayo kwezolimo obhela ama tractor ama mover ama geja sina sikhonza igeja kakhulu ke sazivuka ekseni ngo2 ngo3 ngo4 sekukhala igeja ensemeni ngaphambi uhambe esikoleni ufuna ubusuyiqedile indima noma usuyiqedile insimo siyazi ukuthi ke lezi agriculture sinento ezifana no livestock ongaba zinkomo ipoultry izimvu sheep zonke lezi zinto lezi esizibalayo ke zisikhiqizela ummbila grain ama fruit ama legumes amantongomane nama fruits nama vegetable ziningi indlela esingafama ngazo esezikhona manje ngoba phela ngishilo ngathi ke kunento othi 14 industrial revolution fanele sibuke ezinye indlela inobuchwepheshe manje ngazi macungane ukuthi ke ngoba sithi ushembu umoya ongcwele ngempela silokhu sikhulumile ngakho naye wakhuluma izinto ngomlomo zenzeka ufika ugula ufa ufika ungenazi izingane ufika isishosha kuye ufika abahluphekile kuye nababoshiwe bafike kuye kufike ngisho izilwane kuyo ngisho inkawu zize kuye ngisizinja zaziza kuye yonke into ehlukumezekile yayiza kuye afika ushemba akhulume ngezwi uthi uJohn 1:1 ulizwi lukhuluma ngolizwi uthi wayekhona manje siyamangala ukuthi ke wesidlule ekuthenini isikhona indlela yokutshala but yokutshala emoyeni wena wazi bakutshala umoya ongcwele kutshala umoya hayi ukutshala abantu ngomqondo abawunika uNkulunkulu ukuthi abatshala emoyeni kube nezitshalo ezimilayo ngale kokusebenzisa inina inhlabathi ngokusebenzisa nje umoya omunye wawusuke une mist uthe ukuthi ukusoka sokama ngalo kusebenzisa inhlabathi waleyo ndlela yokutshala i-aeroponics noma aeroponics or aeroponics kube khona indlela futhi ukutshala ukuthi aquaponics la uhlanza khona aquaculture ne-hydroponics ezindaweni ezisymbiotic bayokwazi ke uma sebegxila engikhuluma nabo kakhulu kulezi zinto lezo bangikhuluma ngabantu banamhlanje awuyentsha namhlanje ukuze kusasa ihambe uyifola izinto lezi ivuleka amehlo singalambi uNkulunkulu kaAdam noEva wasinika isandla khona ama artificial selection kube khona igrazing lapho khona ezihaba nje inkomo zidla nani nezonke izilwane bekhona ihydroponics nayo siyatshala ngalo kusebenzisa inhlabathi sibuye sinisele irrigation ngalo ukulinda imvula sibuye sinisele khona nepermaculture sibuye simanage ipollination lokuthiwa ipollination management ngakho ke macingwane ngiyajabula ukuthi ke siphethe ngamavesi nje amabili engizowathatha esihlabelelweni esomthandazo ukuvuka sithi hoa sinikela buhlungu bazo genge Amen. Hayi angazi Dokotela. Kodwa ke okubalekile ukuthi sikhule ngaphansi kwesystem eyenze sayizonda iagriculture sayizonda ezolimo. Ngiyakhumbula nje esikoleni makukhuluma ngemisebenzi yezandla zethu ukuthi inkosi ayibusiswa. Uthi mawonile kuthiwa hamba ukwenza umsebenzi wezandla, kuthiwa hamba ukwenza ingadi. Ukhulu izonda lento ukuthi mawonile kuthiwa yenza ingadi. Kanti impilo ikhona la emhlabathini uthi umcineka lapha ke unkosi imcineka omlimi uthi Dokotela uya kanye noma kabili ngenyanga kodwa ekitchen uya kathathu
ngosuku iminimum le okusho ukuthi zibaleka kanani ezolimo. Sibonga kakhulu dokotela ngokuba hayi eKTM nasekhaya kuningi kakhulu abakufundile ngoba sibheka imbhalo nje. Macingwane sibheka imbhalo Macingwane. Asivale ngempela nguIsaiah 40 verse 28. Ngiwuthatha njenge monthly. Yes. Naye uJohn 10 verse 35. Wenqale kuIsaiah 40 verse 8 uthi utshani buyabona. Imbali iyavuthuluka. Kepha izwi likaNkulunkulu wethu liyakuma phakade. Ebese kuIsaiah 40 verse 28. Awazi yini? Awuzwanga na? uJehova uNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba akapheli amandla akakhathali nokuqonda kwakhe akunakuphenywa. Ngiyabongela. Ngicabanga ukuthi ke indaba ebaluleke ngendlela esimanga siyaqhubeka ke kule ngosi ngoba kuningi sikuphathele khona nje bashilo ke so ke singene sigcile embuzweni eyabuzwa abantu cishe lemasonto nje azayo kusula lele siyakulona singena kakhulu embuzweni eyahlukahlukene bathi inkolo kaShembe iyona ingena ngaphansi kwayiphi inkolo bathi uShembe yena ukhonza bani bakhuluma ngendaba khona ubuza umbuzo othi uJesu ngokweBhayibheli uthi wabulawa amaJuda kodwa phoma nje ngani uthi wafela izono ze imibuzo nje eminingi yahlukahlukene udokotela azobengena phezulu kwawo eyiphendula ngenhloso yokuthi sibhekeke imbhalo. Siyiqoqa ke namhlanje ingosi ihlabelelo zamaNazaretha. Umkenenezo omnandi ngendlela esimanga umkenenezo othathelwe ehlabelelweni u114 esithi wangidala uNkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi wangibeka kuleyo nsimu ngokungithanda ongaka insimu yayingadingi lutho insimu yayinezithelo zayo wangiyalela ukuzidla zonke ngokungithanda ongaka. Shembe khuluma ngesimo esenzeka kubantu bokuqala abadalwa uNkulunkulu mesikhuluma ngoAdam noEva kwase kuzoba khona lapha ke isimo esabakhona ensimini yaseEden. Njoba nodokotela bekhuluma ngomthandazo wokuvuka ethi wathi uNkulunkulu kaAdam lima ulinde ukhuluma ngaleso simo esenzeka kuAdam noEva imkenenezo kodwa yensimbi nje ubuzwa nje